Amahubo 45. Inhliziyo yami iyachichima ngendaba enhle. Ngikhuluma igama engiliqambe ngeNkosi. Ulimi lwami lulusiba loloba ngokushesha. Umuhle wena kunabantwana babantu. Ubuhle buthululelwe ezindebeni zakho. Ngakho-ke uNkulunkulu ukubusisile kuze kube phakade. Bophela inkemba yakho okhalweni lwakho wena qhawe. Kube ngukuphakama kwakho nobukhosi bakho. Hlahlameleka ebukhosini bakho. Uqhubeke ngenxa yeqiniso nokuthobeka nokulunga. Isandla sakho sokunene siyakukufundisa izinto ezesabekayo. Imicibisholo yakho ibukhali. Izizwe ziyawa phansi kwakho. Isenhliziyweni yezitha zeNkosi. Isihlalo sakho sobukhosi, Nkulunkulu, singesaphakade naphakade. Intonga yobuqotho iyintonga yombuso wakho. Ukuthandile ukulunga, wakuzonda okubi. Ngakho-ke uNkulunkulu, uNkulunkulu wakho, ukugcobile ngamafutha enjabulo ngokungaphezu kwabangane bakho. Zonke izingubo zakho ziqholiwe ngenhlaka, nenhlaba, nekasiya. Ezindlini zobukhosi zophondo lwendlovu. Ukubethwa kwezingubhu zezintambo kukujabulisile. Amadodakazi amakhosi aphakathi kwabesifazane bakho abadumileyo. Inkosikazi imi ngakwesokunene sakho. Ihlobe igolide lase-Ofiri. Mawuzwe-ke, ndodakazi. Uqaphele, ubeke indlebe yakho. Ukhohlwe isizwe sakini nendlu kayihlo. Yikhona iNkosi izakubuthanda ubuhle bakho. Ngokuba yona iyinkosi yakho, woyikhothamela. Indodakazi yaseTire, yebo, nabacebileyo babantu. Bancenga umusa wakho ngesipho. Indodakazi yenkosi inhle kakhulu, ilapho phakathi. Ingubo yayo yalukiwe ngegolide. Iyiswa enkosini igqoke izingubo ezifekethisiweyo. Izintombi ezingabangane bayo ziyayilandela, ziyiswa kuwe. Ziyiswa ngokujabula nangokwethaba. Zingena endlini yenkosi. Amadodana akho ayakuba sesikhundleni sawoyihlo. Uyakuwabeka abe yizikhulu emhlabeni wonke. Igama lakho ngiyakulenza likhunjulwe ezizukulwaneni zonke. Ngakho-ke izizwe ziyakukubonga kuze kube phakade naphakade.